Sanibonani esifundazweni saKwaZulu Natal. Uyazi bahlonishwa bami, ngiyayithanda lento eyenzeka kwaZulu Natal manje, eyenzeke enkatheni ehlangene no-ANC no-DA ebekade behlangene nane-NFB. Uyazi ifundisa abantu bezepolitiki ukuthi ukujaha kakhulu kungakubeka ehlazweni lelo wawuthi awulifuni ngelinye ilanga. Uyabona-ke njengoba MK kade ina 37 seat besihlangana ne-EFF ithi 39 besiphinde ihlangana ne-NFP manje sebezothi 40 kusala u39 ngalo. Obvious ukuthi uma bengaphinde bephakamisa emotion again kuzoba sekucaca ngokusobala ukuthi bazowina noma bekuthiwa akuvotwe hayi ngama-ballot paper, akuvotwe straight. Kuzocaca ukuthi iyashesha inkatha bene-ANC nelokhu ukuthi bahlangane bebe baningi benze isibalo esingaphewe esibezobavuna ukuthi babe uhulumeni, kodwa bebe bazi kahle ukuthi u45 to 46% we-MK usho ukuthi abantu bakwaZulu Natal bebethanda this time ukuthi kule 5 years bephathwe i-MK, bese laba behlangane ngenhloso yokufuna ukuyizuzisa bona. Namhlanje sebezobona engathi i-MK ayibacabangeli abantu bakwaZulu Natal, kanti nabo babe ngabacabangelanga abantu bakwaZulu Natal ngesikhathi behlanganisa ukuhola uhulumeni ngokungekho emthethweni. Bahlonishwa bami, ngiyavuma ukuthi bekuzogcina kwenzeka izinto ezinhle kuhulumeni wakwaZulu, kodwa kwamanje ake sibukeni iqiniso siyeka manga. Akwekunikwe lamaqembu okuyi-MK ne-EFF ne-NFP ithuba lokuthi baphathe nabo. Danko.